Uthi uDavide mekuba kwelinye lamahubo akhe chapter number 34 verse number 9 uthi mesabeni uJehova nina bangcwele bakhe abeseveza into ethi ngokuba abasweli lutho abamesabayo. So ngibukele ndabana nje kafushane namhlanje ebusuku ukuthi uma lithi mesabeni uJehova alishongo ukuthi mkhonzeni kodwa lithe dlulane kukhonzeni imesaba uJehova. Abesethi ke uma nenze njalo uthi abasweli lutho abamesabayo. So ngamanye amagama ithi lento uma ubona ufika ukuswela empilweni yakho sekufanele ngaleso sikhathi uqalaza ukuthi ukuphi nokumesaba, ngoba lithi ivesi ngokuba abasweli lutho abamesabayo. This is an assurance ukuthi uma wesaba uNkulunkulu, lithi iBhayibheli it is guaranteed ukuthi awuyikuswela lutho. Phela khumbula ukuthi like lathi ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Ngamanye amagama uma wesaba uNkulunkulu uthola iqualification yezinto zonke ozidingayo. Ikhona phela nje konke nikucelayo uma nicela egameni lakhe niyolenzelwa. Lento abasweli lutho abamesabayo. Sengiyezwa-ke ukuthi kwenzakaleni emkhunjini umkhumbucwila uJona ebaleka ethunywe eNinive eshonile Tarishish. Lithi iBhayibheli uma evuka bemvusa bethi ndoda vuka nawe ubizo wakho uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli baqala bambuza ukuthi konje wena ungubani? Uthi uJona ngingumHebheru ngiyamesaba. Lento ethi ngiyamesaba uNkulunkulu kwathi noma ngabe kufiwa noma umkhumbuzika. Lithi iBhayibheli wathi uJona ngithatheni mina ningifake emanzini. Lithi iBhayibheli ngenxa yokuthi useshilo ideclared ukumesaba uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwaqhamisa inhlanzi ngoba abasweli lutho abamesabayo. Kwaqhamisa inhlanzi yamgwinya yamtransporta. Ngizwe kuthiwa for 3 days esesiswini senhlanzi, inhlanzi iminzile ngaphakathi kwakhe engaphakathi kwayo. Lithi iBhayibheli yayomhlanza yomkhiphela emhlabathini ngoba abasweli lutho. Mangoba besaba uNkulunkulu, it is guaranteed ukuthi kuzoba khona izinto ezokutransporta to your destiny. Namhlanje ebusuku ngifuna ukusho lokhu ukuthi abasweli lutho abamesabayo. Uthi uDavide mesabeni uNkulunkulu nina bangcwele ngokuba abasweli lutho abamesabayo.